Imsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla. Baba wamthwesa amandla. Abagulayo nabahlupheki wona wesondela. Sentshonalanga umhlaba wonke jikelele ngiyakhuleka sanibonane nibingelelo eshide limhlopho MC Pholobasi bathi ufuza ufulela mashiya amahlangathi azoshumayela insizwe engenamona bafowethu nodadewethu ngimncane manje lapha kumabona kude kakhulu ebuncaneni bami ingoba ngumuntu oxhomekeke noma ke osezintweni eziningi azenzayo ngokwempilo kodwa angikwazi ukushalaza ngibe nomona uma kukhona into ezinhle engizibonayo ezisiza abanye abantu. Ngiza la ngizoba mfishane kakhulu. Ngicela umeme ugogo wakho, umeme umkhulu wakho, umeme ubaba wakho, umeme uma wakho. Nawe dadewethu nawe mfowethu, ntanga yami, ungasuka eduze kwale video. Ngizokhuluma ngomsebenzi omuhle owenziwa amakhehla akoncwane. Odokotela ke besintu enibazi kakhulu ngamaphimbo abo nangezenzo zabo nina esenike nafika kubona. Mangikhuluma ke ngamakhehla akoncwane ngikhuluma ke ngomkhuluncwane herbal. Ngizokhuluma namhlanje ngento esigila imanga neqopha umlando nengenza inhliziyo yami ijabule ivuleke ithi kha. Ngifikelwa amandla mangikhuluma ngalokhu ngoba uma uzofonela umuntu ethi Mapholoba mfana kithi ngifuna ukuzokubona akuwenani ongenze namhlanje kanje ngokuthi ungihlanganise namakhehla koncwane. Akuwenani ongenze ngayo othenga imoto ngoba ungazani senalamakhehla koncwane angangimoshela isikhathi futhi angangimoshisa imali kodwa athi mawuphethe only 4500 sikhona esigodlweni noma singekho umehluko sokwazi ukwenzela wona. Bafowethu nodadewethu sekunjalo usuku uwolaziyo lelo ufuna ukuthi impilo yakho uyibone ishintsha ngalo ngo-4500 rand uhamba uyothatha iso lemali amakhehla nebhodlelana nje elihamba nezinto inqwaba abakunikeza zona sakugiqabezo uyabona kodwa kakhulu ileli ibhodlela ongalifica futhi kwesinye isikhathi lilodwa nje ngoba bayalithemba bazamandla alo bazamandla abo omkhuluncwane ke bakhona eGoli bakhona futhi naseThekwini kodwa ngithanda makufona uMamntanzi ethi kimi mfana kithi sibonga isibindi sakho uthi noma usukwezepolitiki kodwa ungalibali ukuthi kunento wayenza kuthina wasazanisa nodokotela besintu yebo bakhona basilimazile endleleni kodwa namhlanje usiphathele olunye uhlobo labantu lamakhehla into yokuqala esiqaphelile kuwona awawona onontanda kubukwa okwesibili ayamzwela kakhulu umuntu nangendlela ke ahlola ngayo ihluke kakhulu kwabanye abantu kodwa mina ngithema ngiqeda ukuhlolelwa base bethi kumina inkinga zami zingangonyaka inkinga zami zingangomhlaba inkinga zami ingangezulu indlela ezinkulu ngakhona zizongikhosta izodinga imali bacela nje ukuthi bengenzele isampule ngeso lemali ukuthi ngithathe nali ibhodlela liyo ngakhela imali ngibuye ngizowafuna umthwalo abathe bangibhekela ngawuvuma ukuthi ngempela yiwo bungixakile bese ngizoxoshwa mina emsebenzini bengafuni ukunginikeza imali zami ngineminyaka ngisebenza e-call center eMhlanga kanti mina umamula eduze enqulwini wathi ngingowakaNtanzi isho ngasho kuzwe wonke umuntu ngoba ngithakathanga umuntu kodwa ngithatha into yakithi ngayisebenzisa emzimbeni wami ba reply abasendiya a reply amandiya athi azoyikhipha imali yami iphumile imali yami njengamanje ngiphethe ama team leader angazi kusikhundla sini leso uthe bewu team leader kodwa manje usephethe ama team leader uthi ngiyehovuna imali ngenxa yeso lemali iso lemali masunalo imali yona ecingayo akuwena ocinga yona akusho mina njalo kusho uMamntanzi uthi yabona ngasekhaya mina bengiphila ngokushonisa nginezimoto eziwu2 ezenzo Uber bebengakheshaphi kanje abafana bayakheshapha manje ngiqala ukungena kulomsebenzi ngathenga nje lokho okuncane abathi bani 20 i20 usho kanjalo uMamntanzi kodwa ngizibona ngiyolanda enye imoto emva kwalesibili ngoba nginezu2 sikhuluma nje kodwa ngizibona ngiyolanda enye imoto indlela abafana bami indlela bakheshapha kahle ngayo indlela imali emsebenzini engiyithola ngakhona and leli businessana elincane esengiziqalele lona ngoba ngangiqashisa iPakistan emzini wami uthi ngimdala mina ngise-call center e-call center masumdala ubusafuneka kodwa imali iyangilunguza ingala ngikhona ngenxa leli bhodlela lomkhuluncwane libizwa ngokuthi yiso lemali uthi ngithi ngizoxoxela lokho nje Mapholoba ungathuma ngidlula kwakho ngilethe igrosa
esiyoxabana kukona ukuthi ungiveze ngibonwe abantu kodwa kunendaba mawuthi uMamntanzi bayamazi uMamntanzi abamanziyo abamazi abangamazi akusho lutho lokho kodwa kumqoka ukuthi sikubonga usaphila mfana ukuthi usilethele omkhuluncwane basinika isole imali futhi into emnandi beniqala ukudla imali kaSiyaviva mina ngoba wawumemezile phela ngeviki ledlule wathini wena wathi bonke abayofika bephethe u4000 uyobafakela u500 ngaphezulu ngilithole nami ngalelo naniki isole imali lingenzela izimanga and njengamanje sengiyolithathela ingane yami engifuna ukuthi ingane yami ikwazi ukuqhoqhobala iqhube kahle kuleli business abalenzayo lapha eMtateni ngoba ngiye ngathi nje umthelisa kancane athetha kamakhehla athi hey into eqondene nawe kodwa umntwana ufika wangitshela imanga wathi hey eyami ingane lapha niyo iphethe laba babiza abantu nababhukhela abantu igadla ilokhu imkhumbi le emncane uthi njengamanje iyafa ingane since ngayithela nje kancane lamafutha ukunikeza lokho okuthiwe imali yokuphiwa uyakubona ibizwa ngani le mali yokuphiwa ukusho kodwa ngegama lakho kodwa uchazile nje uMamntanzi so kuyangijabulisa ukuze umuntu wesifazane encoma umuthi awubone kaSiyaviva TV1 noma azwe kukhulunywa ngawo kaSiyaviva TV1 ithiphu uthe ithiphu uMamntanzi wathi wokusho nje ungasabi South Africa ke nawe sengakwazi ukufana noMamntanzi sukuma ufonela amakhehla kancane nazi inamba screening sukuma ufonela omkhuluncwane uthatha isole imali ngo4500 kuphela isole imali ke bakucacisile ukuthi liyivela kancane akuyona into abazohlezi beyikhipha ngoba iyaphahlelwa futhi iqhutshwa ngokukhishwa ngenxa yokubonakala izithelo zabantu ngendlela abasuke besebenza ngayo phezulu kwesimo seso lemali kulo naloyo ke othi umuthi awumsebenzeli othi emsebenzini besexoshiwe esipaza sakhe akuthengwa etafuleni lakhe akuthengwa lo muntu wesilisa ohlala naye akakuphi imali wena imali ayikulunguza ayicabanga ayihlali ufuna ihlale sukuma uqondane nomkhuluncwane eThekwini uqondane nomkhuluncwane eGoli isole imali bonke abazothi mabebone le video base batshela omkhuluncwane ukuthi sibone le video bonke ngicela ukuthi beqikelele ukuthi bengene kulesi sibalo engizosiqagula manje for only abantu abawu10 futhi for only abantu abawu10 ngizobanxusela komkhuluncwane ukuthi kule game ke angisenayo imali engizoyifaka kodwa bonke abayithole isole imali ngo4000 rand eGoli ungakashaya umhla ka25 this month wonke umuntu ozobe phethe u4000 rand ngesandla ngoba ngifuna nibone lamafilimu nibone lezi zenzo zaleli bhodlela lamakhehla koncwane athi kangimemezele ngingayifihli indaba ezinkulu kangaka ngingabi nomona ngilisho ligcwala ukuthi isole imali khona asebefike balithatha ubuthaphuthaphu bayatusa bayancoma njengananga uMamntanzi eThekwini likhona kodwa eThekwini ngeke ngikwazi ke ukubagcwalisela abakhona sengabagcwalisela kakhulu mhlambe ngezibomu ake ngithi nje eThekwini abawu10 kuphela abangafika kusukela namhlanje ziwu15 insuku kuze kuyoshaya umhla ka20 before kuze kuyoshaya umhla ka25 bonke abalithole isole imali ngo4000 rand abawu10 la eThekwini kodwa lapha eGoli ake senze nje ukuthi Thilbeth omkhulu sekulungile ake simane sisho njalo nje Thilbeth omkhulu sekulungile at least noma abantu abawu10 noma abawu20 belithole ngo4000 eGoli nanike nuzu Christmas wesole imali uma kukhulunywa ke ngesole imali abantu abaningi ke bayahleka bathi uma sibona lela bhodlela linento engathi yihlo bese kuvela imali kulona mawulubamba kuba ngathi khonto evibrator ezandleni once waqalwa lisebenzisa mawuyogembula awusuka madoda hawu ngizokusho phela hey ngoba baba hayi wena yonke into ngibokisho nje la uhamba uyithatha ngempela uthi ngifuna ukuyibona awusuka madoda hawu nina mndeni omkhulu nangenzela imanga nangithengela iwash legidi nina bakosompisi ngohleze nginisho naye ubaba Sompisi ushilo uthi hayi ngithe kule game ake ngithathele nje mina umama ngingamthatheli ngoba ngisafuna ukuthi ngimhlule banemidlalo kabayidlalayo lapha kaSompisi uthi hayi lifike lamenzela lamgilela imanga nje ayithi ubaba ubuye edayise nangama blocks laba abantu abasabhile noma bakumathenda abantu bebuye bezoqoqa kuyena uthi nje ngeso lemali ibusiness uyalibona ukuthi liyahamba ngeso lemali iyahlala imali ekhaya iyazwana na imali iyaqoqeka imali
futhi imali akayicingi yona ecinga yena. Mina bengizothi kunina lonke mabandla kaMjokwane kaNdaba nina benkashana kaMenzi. Zulu omnyama ungasali kulento ngoba amavenda seyayithatha, abeSuthu bayayithatha, abaPedi bayayithatha, amashangana ayayithatha. Yebafethu, abakaXhosa bayayithatha. Wena uzosalelani ke? Into eposwe iziposwe phesheya kwezilwandle. Madoda. Iso lemali liyatholakala ngo-4,500 kodwa kusukela namhlanje zu-15 kuze kuyoshaya umhla ka-25. Abantu abayishumi eGoli bazoyithola ngo-4,000. Abantu abayishumi eKZN bazoyithola ngo-4,000. Thatha nazi inamba zomkhulu Ncwane. Akuyona into ka-MC Pholobas Nkosi yami. Akuyona umuthi wami. Akuwona amafutha ami. Akulona ibhodlela lami. Ibhodlela lomkhulu Ncwane. Oh master, the genius. Abadala kwi-game, abathongile, basetshenzwa, bayalelwa, balulekwa ngokwedlozi. Into ewumehluko ngabo elabithongo lihlukile kunanoma ngabe yiphi inyango ukuyibona. Ungafunga ukuthi lahlala edeskini lafunda. Iyona nje into enkulu ngabo ukuthi le treatment oyifunayo iyona into ozoyifica kubona. Njengoba ningababona emavidweni kodwa nibezwa bekhuluma. Umyalelo futhi nawo lo abanikezwa wona othi abangaba ama-celeb noma unontanda kubuku ofuna bona uzofika esigodlweni ababone. Shuthi ke ngamanye amazwi ake ungaboni umkhulu kodwa uhambe ekhemesi yakho ufuna iso lemali. Noma uhambe uyobona yena qobo kodwa ufuna iso lemali. Ngifaka i-challenge kubona bonke abantu abathi umuthi awusebenzi. Ngifaka i-challenge kubona bonke abantu abathi abalungelwe yilutho. Ngifaka i-challenge kubona bonke abantu abathi sezizame lokhu sazama lokhu izinto ayilungi. Njengamanje angifuni uThembu MC Pholobas. Angifuni ukholwe mina. Angifuni uThembo Ncwane. Angifuni uThembe lo sekuxoxelile ngale libhodlela leso lemali. Ngicela uthatha inkinga zakho uzibeke kuwe. Bese uthi kusukela namhlanje ngithembiso lemali elizoguqula lobunzima engibhekene nabo buguquke bube sesimene esihle. Ngizoyikolithatha eGoli esigodlweni somkhulu Ncwane leli bhodlela leso lemali. Ngizoyikolithatha eThekwini esigodlweni leli bhodlela leso lemali. Thatha nazi inombolo, zisebenzise ngokukhuthala, bafonele. Wenze sure ukuthi wena naloyo niyakwazi ukuthi nihlangene ngento ehlangene nemali nje. Noma kiba wedwa ube nemali beze bekubuza ukuthi wenza ngani. Mawubathanda ubacobelele usho ukuthi iso lemali. Kodwa makuwukuthi awuthandi hlala nemfihlo yakho. Khumbula ke aliwona umlingo, aliyizali imali endlini. Kodwa umehluko ukuthi la udoba khona inhlanzo yayibamba. Mina nawe sibonana kwivideo elandelayo. Makhehla kaNcwane lokho emile, engaguqukile, engashintshile, ephethe umuthi iso lemali. 4,500 kodwa kusukela namhlanje ngomhla 15 kuze kushaye umhla ka-25. Abawu-10 eThekwini bazolithola ngo-4,000. Abawu-10 eGoli bazolithola ngo-4,000. Emva kokuba sekusongwa ngeso lemali bazobuya omkhulu bezomemezela indaba enkulu ekufuneka ukuthi wena ngaleso sikhathi kube ukuthi amasenti usunawo ngenxa yeso lemali ukuze ukwazi ukuba ingxenye yalokho kuyobe kumenyezelwa omkhulu. Siyabonga kakhulu, sibonane kwivideo elandelayo.